mbukeli lapha ekhaya Jikelele njengamanje ke sekuyisikhathi sokuthi sithole ke inkondlo yethu ephuma lapha kuGubhela ethi umahlalela. Nkosi sengiphinde ngabuya. Ngiyazi singabantwana bakho sinokukukhumbula njalo ukuthi unguNkulunkulu ophilayo masisacela. Sabusiseka sinokuhambela kude nawe. Ngalomkhuleko wami ngithi Nkosi vula konke okuvaliwe. Uyakhala umahlalela. Uthi akasiboni nje isidingo sokujabulela ukungena onyakeni omusha uma inkinga zisafana nezangonyaka odlule. Uthi ukhuleka kanjani umkhuleko omusha umdala wangonyaka odlule ungakaphenduleki. Wathatha amaphepha akho kofuna umsebenzi wagodle ekhwapheni wase wakha isihibe sentambo waphuma ngomnyango ngathi uyisaphi intambo angithi wena uthe uyofuna umsebenzi. Wathi ngalamaphepha ngiyofuna umsebenzi uma ngingawutholi le ntambo mina ngizoyitholela umsebenzi. Uthi usaphila ngokucela emarobotini akafuni imali noma ukudla makungakhona ngamupha amathuba omsebenzi baba ngabe umncedile noma ungenana amenzela amakhopha ama-CV ngabe umncedile. Uthi wake wazama ukuyofuna umsebenzi sanda qeda isikole abaqashi bamfuna iziqu manje usefundile uneziqu ufuna umsebenzi abaqashi sebemfuna isipiliyoni yena kanaso isipiliyoni sokusebenza isipiliyoni akanaso sokufuna umsebenzi ngoba isiyishumi iminyaka ihlala ekhaya engasebenzi. Uthi hey ngoba mawungasebenzi abantu mayitsheti nasekhanda akakusebenzi. Ngathi cha mntaka baba uNkulunkulu usithanda sonke wathi ayikho leyo nto uma kunjalo kwenzakala kanjani uthi kunomuntu okwazi ukuphuza 100,000 ngobusuku obodwa mina ngisahlula nje 100 rand wempuphu lo nkulunkulu wona wakho Gubhela uyakhetha mani. Ngathi akukhulunywa kanjalo ngizokukhulekela ntambama wathi inkinga zami asidinga umkhuleko zidinga imali. Ngathi kuyahlala enkosini konke kunesikhathi sakho wathi Gubhela ngidinga izinkulumo ezakhaya ngidinga imali. Wathi wena wazi ukuthi kunzima kangakanani ukubona izingane zakho zendliwa istepfather ukhona ushawa amandla okuzondla unina wazi kufaka ekukhiphe enkantolo enze ngathi awondli nje awuthanda. Wathi Gubhela mina ngihlupheka ukuhlupheka sekuyimini uqobo. Wathi uyazama ukukhala kwaqatha kunyembezo lodwa kwacaca nje ukuthi usehlupheke kakhulu useshoda nangenyembezi okwakobani ukushoda ngemali uthi uyakhala uphinde ishode nangenyembezi into etholakala mahala. Uthi umuntu nomuntu empilweni uba nobambo lakhe kodwa yena uyasola ukuthi ubambo lakhe usizi ngoba bambathi ingubo eyodwa nalo. Wathi Gubhela ubotshela labangani bakhe abasebenzayo ukuthi bewuphathe kahle umsebenzi ngoba nathi la emakhaya sihleli nje sidinga wona lo msebenzi abawudelelayo. Bathi inkinga ngomuntu masesebenza uyakukhohlwa ukuthi kunjani ukungasebenzi ukhumbula njalo uma engasasebenzi nalezi iziyalo ngenzeka ke ningayithathi ngoba sivela kumuntu ongasebenzi. Nanko umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1. Siphinde sikwamukele mbukeli ke lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyela kanye nathi. uNduduzo Mkhize owaziwa ngelikaGubhela okuyigama lakhe lestage usezakhele igama njengembongi ekhokhelwayo ngeinkondlo zayo. Ubuye ke abe ngumlingisi nombhali oqavile kanti yena usihambele ke uNduduzo lapha estudio kuze phela asixoxele nje ngohambo lwakhe kwezobuciko. Sikubingelele ke Nduduzo sikwamukele Gubhela. Ngiyathobeka ngizizwa ngisekhaya ke vele ekhaya Jikelele. Kusekhaya ave sijabula abantu babesho ukuthi banethezekile ngoba yikho lokho esikufunayo. Gubhela mhlawumbe ngakuqala nje usitshela ukuthi uthando lwakho lwaqala nini wabona nini ukuthi yazi nesipho lapha ekhayeni inkondlo. Nginenkolelo ukuthi kwezinye izinto noma ngakuthiwa ubuyithanda kodwa zikufica ungazelele. Abanye babafundisi namhlanje kodwa mhlawumbe ubufundisi bakhe bamfica esethaveni nje iphuzela utshwala then izwi lenkosi lafika. So nami ngangiyifundela ngise FET I think ngangenza ugesi then mangibona ama poetry session ngathi nama uthi ngeke ngenze lento hawu bayithanda abantu the rest is history. Hayi ngathi fairy tale ke mfondini. Awusixoxele nje nangokuthi ena yiziphi ke izinhlobo zeinkondlo oyihayayo zinamuphi umlayezo ngaphakathi nanokuthi uma ngabe usukubhala inkondlo usuke iqhuquzelwe yini ukuthi ubhale leyo nhlobo yenkondlo. Ngicabanga ukuthi ngoba ngumuntu okhule ngenkolo yabo so izinkondlo zami ze-spiritual kakhulu ngoba ngikhule nje ngikhuliswa ngenkolo but ngiyathanda izinkondlo ezigqugquzela abantu because izinkondlo zakudala nezamanje isafana ama struggles manje abantu sebefaceana no-anxiety ama-stress ama-depression so inkondlo yakho fanele ihlale uma eqeda ukuyilalela alapheke.
Hayi cha ngibonile lapho uma uyiqala leseqaleni ubuthe izandla. Ngasho ngathi awaqala umkhuleko madoda. Not umoya. Awusitshela ke nangombukiso wabanawo ngonyaka u2018 wakuthini Gubhela chapter 1? Yes. Kwakuyi one man show. It was 2018. Ngangine one man show lapha endaweni yase Bed Center. Kodwa ke nakulonyaka nginayo ke endaweni yase ICC ngomhla ka 23 March. Hayi bo Gubhela. And izobe inkudlwana kakhulu. Ngicela ukuthi iACC venue yokuqala ngiqa ukuthi ingakwazi ukhost ipoetry ngoba asikaze sayitshela ipoetry bingakhula to that level. But siyabona ukuthi siyakhula. Ngicabanga ukuthi nabanye abafethu abayolandela ngemuva sebeyogcwalisa istadium. Hayi bo manje umuthi one man show usuke kuyishow yakho nje ukhaya izinkondlo ezahlukahlukene izinkolo nje ezahlukahlukene. Hayi Gubhela ukuze kuya ngale but ke suke sihamba no music kukhona iband siyiblenda kamnandi nomculo ngoba ngeke nje ulokumile nje uhayile nje lokho uhayile yeah ngiyazi ukuthi ke futhi ke wake ngo2019 wathola indondo lapha kuma Satma Awards yokuba uyohaya inkondlo awusixoxele ngalolu hambo lwakho. Ngicela ukuthi kwangijabulisa kakhulu njengomfana wasemakhaya ukuthi ngirecognizeke noma ngithola indondo kanjalo yize noma mina ngingathandi ukuthi umsebenzi wami mhlambe ngiuchaze ngenxa yendondo sengizitholile kodwa ngiyafisa ukuchaza ngenxa yempilo zabantu engizishintshile but nayi award yasho lukhulu ngoba sekwenziwe konke usuyitholile imali wakudla ukudla ngazi inkondlo kodwa into esalayo ikhombisa izingane zakho ukuthi ngake ngenza ukuthi ngaba sesigabeni esingaka. Hayi ke Gubhela sokuthini ke ngiyakuza ukuthi uphuma le eMaritzburg ungathini nje Hayi lidinga ndina ke nina nivela nisi nje nilethe umkhuleko ukuthi lizoba ngcono ize so ungathini ke kumuntu olapha oselokishini o abantu ababengayitshela ukuthi hawu izinkondlo sengaze igqame kangaka umuntu obhalayo ngamgugula kanjani ukuthi lalela qhubeka ubhale uhayi izinkondlo likhona ikusasa kulento mhlambe not obhalayo kuphela ngathi mina indlela esibaningi ngayo emhlabeni lento eyicabangayo sekunomuntu oseyenza uma uhlezi wena ucabanga kungenzi uhlezi urich emqondweni kodwa ungenalutho ephaketheni kanti impilo ifuna abantu abazofaka isandla bebuye nayo ephaketheni so wonke umuntu akaphume eyozama. Hawu siyabonga kakhulu ke ngesikhathi sakho Gubhela ngiyazi ukuthi awakahambi usazosinikeza inkondlo mbukelo besixoxisana naye ke uGubhela ebesixoxisana naye mayelana nezinkondlo zakhe azozihayela zona ezimnandi kakhulu ke mbukeli njengoba esho naye ukuthi cha izinkondlo zakhe yena ufuna ukuthi ziyaduduza eziyelapha njengamanje ke Gubhela ake sikushiyele inkundla ushaya udume ngaso. Sonke empilweni ngasikho la sifisa ukuba khona ngokwempilo kodwa kasiyeke ukuzama. Sonke empilweni ngasikho la sifisa ukuba khona ngokwempilo kodwa kasiyeke ukuzama. Noma usuhla kaniphe kangakanani empilweni ngeke ube nalo iqhinga lokuchazela isisu mase sifuna ukwazi. Isifiso sami ngalembhalo kunifundisa ukudoba inhlanzi angifisa ukunipha inhlanzi eningayazi itholakala kanjani ngoba iyaphela bese indlala ivuka kabusha izolo bengishayela abantu ihlombe namhlanje ihlombe elikhalayo ngathi lishayelwa mina igama lami lilotshiwe empumelelweni ngifasa amateku ngiyolanda izinto zami vuka sambe sozama. Akusilona iphutha lakho ukufela osizini akusolona iphutha lakho ukuzalela osizini kodwa kuyiphutha lakho ukufela osizini izolo uzamile wahluleka buyela khona koze kuhlangane vele imitha ngakho ukuphindwa sisho njalo isiZulu abantu esiphila nabo banomthelelo omkhulu empilweni esiphilayo manje ingakho kumele uhlale nabantu abazokukhombisa ukuthi imali yenziwa kanjani ungahlali nabantu abanemali ongayazi bayenza kanjani ujabulela ukukhangeza ugcina usibiza abafana abancane ngobrazo ngoba nakho nje ubheka ishumu likagwayi vula amadlebe ulalele kusho umama wathi mase ngishonile ngifuna ukukhalela ukuthi kangisekho emhlabeni ungakhalela ukuthi uzodlani ngoba nakho sengife nemali yami yempesheni vuka uyozakhele yakhe impesheni wathi ungabibikho umsebenzi obukela phansi indlela zokuphanta ezihlukile kodwa imali iyafana abanye basaba ngisho ukudayisa amagwinya erenki bathi bazothini nje abantu awusho ke wena usaba amehla abantu noma usaba indlala ngoba mawusasaba amehla abantu kusho ukuthi akakalambi ngokwanele ngoba indlala iyawaqeda amahloni ugcina sowenza noma yinjukuza uthola okuya ngasethunjini kusho umama wathi indodana indoda ayilali kuze kushona ilanga kodwa iyazama kuze kushona ilanga ngoba ilanga maliphuma lishiya ithuba lesibili lokuzama ngathatha izinkondlo zami ngaphuma ngomnyango ngayozama wathi buya wozala ukhohle ukuthandaza ubophanta engathi awuzothandaza bese uthandaze engathi awuzophanta leyo ke imfihlo yamaphanta ukhumbula impumelela inaminyaka abantu abaneminyaka ngakho ke yeka ukubala iminyaka balibusiso mawusaphila nansi imfihlo yokugcina yempumelelo noma usuna konke
uhloniphe ngathi awunakho konkeke ube phansi wena imisebenzi yakhe baphezulu ngoba kubhlungu ukubona umuntu esephezulu imisebenzi yakhe iphansi usabe nokumxoshela usizo lakho umnikeze uzofinyelela kanjani kuye ubagadeka abantu basondeze eduze kwakho abanye basondelela ukukushaya kahle eduze ngoba mabekude abafinyeleli kuwe abantu abaningi ubuntu umncane sebenza kanzima ke uzuphumelele beze bethi abantu uthwele ithukuthuku zakho zibe ofakazi zithi siyamazi lo ubejuluka igazi ngoba impumelelo ilingisa umnikazi wayo mayelele nayisukilele nanku umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1 mina ngibuye ngixekeloni iBhayibheli ngokusidwebela isithombe sikaSathane njengendoda ephatha imfolokho esho ngamehla abovu yimpondo kanye nomsila la ngabe lisachaza ukuthi kuyenzeka uSathane afike njengomngane ahleke kuvele lomhlathi kanti uthi lala lilaza ngizokwengula nganginomngane mangithola ithuba lokukhuleka ngibiza igama lakhe ekhanyeni naye mayethola ithuba lokukhuleka abiza igama lami ebumnyameni einkambeni nganginomngane mangimqalele enkosini ngibiza indoda enkulu engumqali engumphelelisi naye ebiza amadoda amakhulu avala thaqayisha ingishane amadoda omgede ngithi baba wethu osezulwini ethi naye madoda amakhulu asemkhathini ngangizama ngamandla okugcina ukuzama ukuvusa umuntu ozama ngamandla okugcina ukungwisa nganginomngane ngibiza igama lakhe ethempelini mangimkhulekela naye abiza igama lami endumbeni mayengikhafula nganginomngane kophenqa amakhasi encwadini kaGubhela nasi isifundo ukuqaphela ukuphila nabantu enikhuluma ulimo ningafani nabo ngoba ukuhamba kwesikhathi inkulumo yagejana ubosifundisa ukulalelisa kahle lokho kungashiwongo kulokho okushiwo manixoxa nabangani bakho nganginomngane okuncane engikutholayo ngimhlephelela okuncane akakutholayo athenga izinkukhu achoma inaliti ethi makushabalale konke ngami nganginomngane ngangingenza noma yini ngangamfela naye wayengenza noma yini ukuze ngife nganginomngane kathatha ucingo ngafonela udadewethu mntaka baba sekwenzeka inhlakelela labe nginomngane wathi wenzeni wakho umngane uthi indaba yaqala ukonakala ekuqaleni mzukwane emxoxela ngesoka lakhe limthandayo wagcina wangafuna isoka elifana nelakhe wagcina wafuna isoka lakhe mayembonisa umzimba wonke awungiyamsaba umngane omunye kwathi angibambele nansi ibhiye yami mngane nami ngisayochama namhlanje sihamba phe kwakhe omunye wayinamaphupha amakhulu ngempilo wawaxoxela umngane wakhe namhlanje sihamba phe kwakhe omunye kwathi wadlana nakho ukudla mngane wami ngikwenzele wena ngendlela ekhethekile namhlanje sihamba phe kwakhe awungiyamsaba umngane ngimfisela impilo engcono yena efisa impilo engcono ukuthi ngangifici nganginomngane ngoba kwesinye isikhathi empilweni asikhaliswa ukuthi kwenzekeni sikhaliswa ukuthi kwenziwe obani hawu nawe mbopha kasithayi Nkosi sivala amehlo ethu enyama bese usivula kamoya sikwazi ukubona bazoqeda ngathi masisazama ukuqala ngathi nanku umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1